Leli igama likaMnyovu ngalethe uthisha omkhulu engifundisa esikoleni. Ngubani igama lakhe? Uyena kwakuNdimande. Ndimande, shout out. Yeah, kwakuNdimande uyena wangetha igama likaMnyovu uthi uMnyovu. Esikoleni ngangumuntu vele ngisho ngisafunda amabanga phansi. Angazi ukuthi umuntu okhonza ukugida, umuntu othanda ukuyiculela. Uthe uma ngabe ngifika esikole kwasho ukuthi isiginci ngasithengela ubaba. No, isiginci sami sokuqala sathengwa yimina, esesibili sathengwa ubaba, kodwa esokuqala safa phela ngasifundi. Ngada isifoni kanti kokusafika ama tablet lapho impela ingenisela ama tablet isiqwembe esifoni. Ngada isifoni yami lapho ngathenga isiginci ngahlaya kwesikolweni ukuthi hayi lo muntu lo ngada isifoni athenga isiginci wenzani. Ifoni ingenile ya trenda. Ngangiyithenga level yikhehle. Yeah. Ayingayidayisa le phone ngayithenga isiginci sami mina. Kwayinto ehle kwayo futhi ukuthi hayi lo muntu ngadayisa ifoni athenga isiginci. Kwase kuthiwani futhi ekhaya? Okunye ke abazali bami bangisupporta kakhulu mina from nje iqala lento. Yeah. Uyabona nje kusuka nje vele ekukhuleni kwami vele kade kuyinto kabazi vele ukuthi ngiyithanda nani. So noma ngabe sengathi ngiyayiqala ngiyayenza ngayithola kakhulu isupport ekubazali bami. Yeah. Ngayithola kakhulu namanje futhi uyabona. Basakusupport. Ngilethwe yikhehle nje la. Uyabona. Ubaba okuzalwayo.